Ake sisifune sisithole Mabhodla TV. Mabhodla TV. I know my story. Mabhodla TV. Uhlangana nomuntu eThekwini esezwamthuqa simbonana uthi mawuthi ambuza ukuthi umuntu ufuna umsebenzi uthi mawuthi ambuza uqhamuka apha asho indawo mhlambe esemakhaya athi kube unenkomo mhlambe engaphezulu ka10 yini into ongayilamba unenkomo engaphezulu ka10 kube kusengwa ekhaya. Siyabo mama unomphetho kazi Mabhodla TV. Wakhabazela ngibingelele. Baba Mbonambi ngiyabingelela nakubalaleli. Yebo, sibonge kakhulu mfowethu ukuthi uyinikeza isikhathi nethuba lokuthi masikubiza sik-invite ube ingxenye. Namhlanje ekhabazela sifuna ukuthi ucacisele abalandeli beGalaxy ukuthi yini imali. Kulesi sihloko semali isihloko Mbonambi esesenze izwe ladungeka. Izwe selidungeka kakhulu Mbonambi. Dungekile. Izwe selidungeka kakhulu Ngenxa yemali. Ngenxa yemali. Uthi uJesu ukuthanda imali kuyimpande yesono. Akasho ukuthi yona imali impande yesono, wathi ukuyithanda Kuyimpande yesono. kuyimpande yesono ngoba ngokomthetho Mbonambi uthi mawuthi uyibheka imali ngendlela efana ngiba yiyona, imali ifanele kuba ngabe yomuntu oyisebenzele. Manje ayibhalwa ukuthi le ngintshontshiwe noma ngisetshenzelwe. Udala amadoda ayeba nomnotho obonakalayo, amadoda usebenzele noma umnotho awushiyelwe uyisemkhulu nawo khokho bawo kanjalo, umnotho mhlambe wamasimo, umnotho wemfuyo, umnotho womhlaba, umnotho obonakalayo ophathekayo, umnotho walelizwe uhlambulukile. Noma ke mhlambe kuthiwa kunezimpi ke mhlambe kufike mhlambe isizwe esihlule esinye bese sidla lo mnotho mhlambe wemfuyo. Bekumnotho lokho obonakalayo ukuthi cha inkomo njengoba igcwele sasibaya zadliwa kulesi sibaya. Yes. Namhlanje ke lo mbulala ozofikile wemali uyinkinga Mbonambi. Ngoba kahle kahle umuthi uyabheka thina abantu abamnyama uyabona ngathi kahle imali asiqondi ukuthi kahle iyini nokuthi idalelwe ini. Ngesikhathi esidlule sike sakhuluma le ndaba yokudla kanye nemali. Yes. Ukuthi umuntu seyaqhamuka ethulambile mawumbuza ukuthi ulanjiswe yini athi umuntu imali anginayo. Kodwa mawuthi ambheke lo muntu uhleli kubi igceke lingangobaba. Igceke. Yes. Umhlabathi unanompompi futhi egcekeni lo muntu. Angathatha ipayipi umuntu avule izivande la achelele imfino. Adle umuntu. Yes. Ngale kwemali. Umuntu angabuyela ekhaya emakhaya afike enkomeni zakubo asenge ngoba sikhona inkomo. Uhlangana nomuntu eThekwini esezwamthuqa simbonana uthi mawuthi ambuza ukuthi umuntu ufuna umsebenzi uthi mawuthi ambuza uqhamuka apha asho indawo mhlambe esemakhaya athi kube unenkomo mhlambe engaphezulu ka10 yini into ongayilamba unenkomo engaphezulu ka10 kube kusengwa ekhaya. Utshalile ulimile. So kusho ukuthi ngamanye amazwi lento yokukhala kwabantu ukuthi balambile isigcwele engqondeni baprogramnywa ngokuthi impilo ayikwazi ukuqhubeka yonke into iyimali. Isimanga sokuthi abamhlophe befika nemali laba befuna ukuzobulala vele umnotho wethu ukuthi uphele bese thina sikhonza bona ngenkani. Namhlanje usuthenga ngisho amanzi. Uthenga ngisho izinkuni, uthenga ngisho inhlabathi njengoba isho isincwadi esililo sika Jeremiah. Namhlanje nginjalo ezweni lakithi. Uthenga izinto zemvelo. Namhlanje usuthenga ubanana esitolo, usuthenga isithelo, uthenga ngisho ugwava. Lezinto uNkulunkulu wakuprovide amahala. Kodwa kwafika amaqili asefika nemali. Le mali esenze ukuthi omdala nomncane ngakwazi ukuhlukaniseka. Ingabe khona inhlonipho ekhaya. Ngoba seyilula indlela ukuthi ngithola imali. Indlela yokuthola imali seyiningi. Sekuthi umuntu wesifazane usengaqoma noma yini afuna ukuyiqoma ngoba efuna imali. Nendoda futhi sengavela ibheke nje ukuthi awu lo mama noma emdala kangaka ngoba ngifuna imali sengiyonamathela kuyena sengiyoshela yena ngosimanga sokuthi ngifuna imali yamanyala. Namhlanje ngani siyakwazi ukuphatha isibhamu
ithi ngoba ngifuna imali ngizohamba ngiyontshontsha isibaya salapha yaseyimbuzi noma ngizohamba ngiyontshontsha isibaya salapha seyinkomo noma ngiyohamba ngiyontshontsha imoto yalapha noma ngiyahamba ngiyobulala ubani ukuze ubani ngikhokhele ukuthi ngibulala ubani ngesimanga semali ngikwazi ukuqhubeka nempilo ukuze ngikwazi ukuqhubeka nempilo uma uthi ayibheka futhi le mali ayanelisi ayihlali le mali phambi kwakho mbonana noma ngathiwa uyimillionaire noma uyibillionaire kodwa le mali ayihlali nawe endlini awuvumelekile ukuhlala naye endlini ugcina ngokuyibuka la emafonini nala ukufika iphepha lothona nemali engaka statements ase uma ufa futhi akekho la account esiqiniseko sokuthona nemali engaka kodwa isibaya uyazi ukuthi unenkomo engakanani phakathi uyazi ukuthi emasimini akho ukudla kungakanani manje inhlobonike yomnotho lesoyiphathela umuntu ongamazi ongamboni ozotshena futhi le mali awuvumelekile ukuyikhipha namhlanje uvumela ukuthi uyikhiphe emva kwesikhathi esingaka namhlanje abantu bafile baphelile ngesikhathi ngendlela ukuthi abantu bathanda imali abantu benza ngisho izinto mfowethu ungacabanga ukuthi zingenziwa abantu ngesimanga sokuthi abantu bafuna imali babazi ukuthi imali iyona yonke into kanti imali yakuthatha ikufaka esigogweni ifaka esigogweni yakufaka imali because umuthi uyabheka namhlanje abantu abasenabo ubuntu ngesimanga sokuthi imali sekuyintelula kakhulu nje ukuthi umuntu avela abulala umuntu ayenelisi imali isimanga semali kodwa izohlala futhi kuyena ezandleni mayihlala kuyena ezandleni uzoboshwa ukuthi mayitholakala nayo iningi kufanele le mali mayitholile ahamba uyebeka lapha ngoba ibhaliwe ukuthi yase reserve bank vese akuyona yakamkhize akuyona yakambonambi yase reserve bank yeah okusho khona abayicontrol okusho bakhona abayilawulayo le mali mina okusho ngamanye amagama ngisebenzela ukuthi ngizojuluka kakhulu kodwa ngiyothatha ngiyobeka la ngingazi khona yabona nje khona isikhathi esizayo lesi la kuthiwa khona abantu bazoba khona necode uthola ukuthi khona ebank uzofika nje upress isithupha noma mhlambe kube kwemshini thizeni imali awusezovumeleka ukuthi wena uhlale naye endlini imali awusezovumeleka ukuthi wena uyithinte phela uzogcina nje ngokuthi ubone nje California imali yonke into usizovela upress nje isithupheni uthole lento oyifuna kodwa imali awusezoyithinta ngesandla yini ke kanti umsebenzi wayo kahle kahle okudlula imfuyo okudlula ukulima yini kahle imali ngoba kahle uma uthi ayibheka imali akuyona yokuthenga ukudla engakhelanga ukuthenga ukudla imali yayingadelelwanga ukuthi thina siyolobola ngemali cha namhlanje sekukhona into ongayazi ukuthi isiphele ubuntu ukuthi namhlanje amalobolo asebiza imali exake ukwenza uthi mawuthi uyabheka namhlanje inkomo into edla utshani uthothi inkomo isigijima ko 20,000 30,000 inkomo inkomo imbuzi isigijima ko 3,000 imbuzi into edla utshani ungayiphakile ukesizulu gijima ko 500 ukufa kwethu uselapho mfowethu akhabazela odabeni lwemali yini edala imishado eminingi kangaka ichitheke kangaka ngakube kuseyona imali baba Mbonambi imali inawo umthelela kakhulu kulento le yokuchitheka kakhulu kwemishado yabantu ngoba isikhathi esiningi kudala waye uthi umuntu uma ngabe ezothola ubambo lakhe athole umuntu omfanele ovunywe nayi ithongo ungakhazimuli ungathengi ngagolide nangasiliva so bekuyaye kuba abantu abadala babuka ukuthi lo mntwana ufanele ukuthi azovusa umuzi wasekhaya ngoba insizwa kahle umakoti oqala bekhethelwa uyise so namhlanje umuntu mayenemali akasakwazi uthatha udaba alise kubazali useyithatha inqumo yena yedwa ngoba unemali yabona namhlanje sekukhona imindeni engasazwani ngesimanga sokuthi uthola ukuthi umfana uyena omncane noma mhlawumbe intombazana yona enemali ekhaya uthola ukuthi ifuna ukushintsha yonke inhlobo yempilo kade iphilo la ekhaya ukuthi ngeke kusenziwa lokhu nalokhu ngoba unemali namhlanje akusalawuli umuntu ngoba naku enalo ulwazi kodwa sekulawula umuntu ngoba naku enemali eningi ingakho namhlanje uthola ukuthi imishado eminingi siyachitheka ngoba umuntu useya kumuntu ngoba ebona ukuthi unemali ngizophila kangcono kanti kugcineni kosuku ukudla kuhlukene kabili khona ukudla komphefumulo ukudla kwenyama ungenzeka ukuthi lo muntu unayo yonke into noma uzimuhle unemoto nawo konke into kodwa ukuphila kuyena ngaphakathi akukho hey uyabona mawusakhuluma ngendaba yokuchitheka kwemizi ukuchitheka kwemishado njengoba usayichaza lento ukuthi akusakwazi ukuhlukaniseka ukuthi lo mdala lo mncane kodwa lo mncane mangabe ukuthi urich yena umuntu okupraiswa kakhulu kuze kubonakala sengazi ukuthi yena omdala ekhaya njenganamhlanje kunabantu abama breadwinner abanye uthola ukuthi
bagcina bengasakwenza okufanele ekhaya ngesimo sokuthi sebeze bathola abantu ababonela umcebo base bebadoba babakhipha ekhaya abanye uthola ukuthi abazali bebestrugglisha befundisa benza yonke into bancamela ukusala bengenalutho ngesimanga sokuthi bayazi ukuthi mabetshala la lo muntu kusasa noma singasho ukuthi phela ekusaseni lakhe sebefuna ingcenye ukuthi ahleze eletha konke kodwa akwazi ukuthi abaluse kodwa abaningi banele bangathola yona le mali ukukhuluma ngayo khabazela bagcwala amahlathi sebebhenge emathekwini sebehlala la behlala khona abasaziwa abazali balala bedleni ekuphatheni imali uma uyibreadwinner iziphi izinto efanele ukuzenza ukuze le mali oyiphethe ingashabalali izandleni zakho kusasa imali Mbonambi asazi ukuthi isifungo sayo ifungelwe kuphi kanjani indaba iqala lapho isifungo ake kulinganisele nje ubaba wami wayeusimene ubaba wami wasebenza iminyaka eminingi kubeni usimene kodwa ngitshela into ukuthi imali yasolwandle mfana wami ayiphatheki iphunyuka njengenhlanzi emanzini wathi ubaba mangitshela umkhuba owenziwa emkhunjini uma umkhumbi uqedwa nje ukwakhiwa uzongena emanzini uthi kuhlala intombazane la phezulu la impela la kuthiphi yomkhumbi la ecice khona phambili iphethe ibhodlela lechampagne yomlungu yebo ingalifakile iphenti bese igovozela amanzi la bese shaya ibhodlela lechampagne la bese lifele emanzini okukhomba ngokusobala ukuthi imali yosetshenzwa elabantu kule ndawo angeke iwanelisa amakhaya yophelela emgaqweni ngoba kobe yokuthenga ubumnandi kuphela isifungo leso sifungwe ngomkhumbi ukuthi imali yasolwandle njalo madoda manje ke ngitsheneke uma wena ke uzothiwa ke uzophatha leyo mali ngoba ngikathi unqamula amazwi ngalomkhumbi uhamba uhogela yonke imimoya le uhamba unamathelo izona zonke izinto lezi engafanele uhamba ubukuba umnandi bazo zonke izizwe ezahlukene ugcina ukhohliwe ubakho ubumnandi ukuthi konje ubama ubumnandi bukuphi njengoba namhlanje uthola ukuthi imali usakhuluma ngezifungo ukuthi asiyazi ukuthi yafungelwa njengoba namhlanje uthola ukuthi mayifika kuwena awuyazi ukuthi iqhamuka ngaphi awazi futhi ukuthi umoya oqhamuke nayo ubukade wenzani ngasiphi isikhathi yenziweni le mali ukuze izifike kuwena that is why bethi abantu kufanele uyithandazele uyidlulise manje nje impela busisi uyihlambulule ukuze ikwazi ukuthi ifanele ngoba ihamba inayo yonke inhlobo yemoya futhi uma ngabe ibonakalile ukuthi wena unayo kufanele ukuthi ufe ungenani ukuze kuthathwe le mali nalo futhi oyithathile naye makuthola ukuthi unemali engaka naye bazophinda bambulale futhi iyubhande emtshelikwane nje osesihogweni ingakho ukuthola amadoda mekade eEurope imali make ayibamba le mali yo6 acabana wona lawa amanye mesebonala iportmende likhona avele amathatha planele lawa amathatha uthi akudluzwe nawo lawa amathatha sela agcine seplanelana futhi ukuthi hayi akasuswe lo kugcine kusela ababili itheni insizwa ngilalela inkonzo enkonzweni yaManazaretha ngilalele itheni insizwa abantu baplana uyothola umcebo ndawana thize bathi mabefika ehlathini nale suitcase lemali bathi bavula ngempela cha imali basebethi laba abanye ndoba singaka mhlamba ke ngilinganise mhlambe bawu4 uthi ndoba su4 nje madoda ake sithumeni lo munye ahambe mhlamba osibhekela ukudla ngoba silambile athi ngenkathi lo ebuya lo baplan ukuthi mayebuye nje lo siyamshaya yes bamshaya ngempela bathatha ukudla abadla umsebenzi imali sebebathathu manje madoda njengoba sesibathatha ndela sesomile ake manje kufuna kutholakala ukuthi lo sikhelela amanzi sibuye bese siyehlisa futhi lo wasecabanga ukuthi vele ke nami thema yaleyo khamanzi wasebuya nosheve sewafaka la emanzini uthefika wabembelesela futhi nabo walala kanjalo phansi kodwa wasesikhulekile manje singabona basebephuza amanzi yasala yodwa imali laba baphuza amanzi anosheve manje vele sefana nabo bafika kanjalo bayishiya imali futhi laba baplanela lo nalo inkathi yale uplanela bona njalo isifo esingalapheki ukuyithanda kakhulu imali yokuthi
yenze idingo ezifanele ekhaya yenze impilo ibe lula kodwa kuyona into ngathi usuzolala uyiphupha ngoba makalala uyiphupha angeke izikwanelise ngoba namhlanje uzothenga uMercedes kusasa ufuna ukuthenga uJaguar kusasa ufuna ukuthenga iPorsche izimali zonke lezi ngokomthetho umuntu ufanele azazi ukuthi enwe limit ukuthi nginemali engaka emva kwemali engaka ake nje ngisize ngayo Musa uyabona mase isiningi kakhulu ugcina usubona nalabo abanye abanencane ukuthi ngathi bavele bangabi nayo ke nje okwaphela kube yakho kuphela idala ubugovu kakhulu idala ubugovu nje kuwena onayo ukuthi abanye ungafuni babe nayo wena onayo idala izitha zokuthi siyayifuna njalo ake sisifune sisithole Mabhodla TV I know my story Mabhodla TV